Ngibingelele abantwana boyisebenzini bamaNazaresa egameni laNkulunkulu uThembo Ngcwele unyazi lwezulu. Ngibingelela nabathanda unyazi lwezulu emhlabeni yonke jikelele. Uyena-ke lo uThobani faka ngubo emkhomazi kaDumisa. Lapha nginomfoka Mkhize usiboniso gcwabo kuyena ongivideorayizayo. My cameraman, ngiyabonga bhuti. Alright, namhlanje ngicela senze ongajwayelekile. Namhlanje ngicela sifunde ihlabelelo ey'gitshelwa ngokufana kodwa ngesikhathi esisodwa. Namhlanje ngicela ukwenza i-mix kodwa ngizogidela ihlabelelo ey'gidelwa ngokufana, ngizoyigidela kodwa ngesikhathi esisodwa. Ngiyathemba ukuthi kukhona abanye ekuzobasiza. Namanje ngisasho angeke ngichwepheshe emgidini kodwa ngiyacela abanye abazi umgidi, ngiyacela silekelelane sisize umhlaba wonke, sisize amaNazaresa onyazi sacasule emgidini. Abanye abazi umgidi nabo baphoste amavidiyo nawe isikotshi kanjalo kanjalo ze sisizakale egameni lonyazi uNkulunkulu wethu. Alright, sengiyaqala-ke manje. Nkosi sibingelela uBaba, Nkosi sibingelela uBaba noma nomezula ezintabeni engenayo indawo yakhe, engenayo indawo yakhe, alemahla emahlathini, elale mahlathini, emahlathini, elale mahlathini, efikeni kwethu kule elizwe, efikeni kwethu kule lizwe, lase laseMpumalanga sazula singena dawo, sazula singena dawo laphasi, engaphumla khona lapha singaphumla khona laphasi, engaphumla khona, singaphumla khona
Nkosi, Nkosi, Nkosi yami ngilithemba lami, ngilithemba lami, nakhu, nakhu sengiguqe phambi kwakho, ngiguqe phambi kwakho. Woza-ke, woza, woza angemntanami, woza-ke wemntanami, kwami lisangethemba, ngoba belisangethemba, kwami belisangethemba. Alright, sesiyashintsha-ke manje sesiya egqalabeni lesibili. Mangishesha ngiyacela ningibhalele lapho ningitshela ukuthi sobani no. Musu ukushesha kanje ngiyatholakala nasefonini ewu-074 85 36 220 noma ku-083 617 6657. Ngifoneleka anytime ngoba isithunywa sonyazi, isikhoni sonyazi, ngiyi-social onyazi. Senze kanje sisiyashintsha-ke manje. Womthandazo, womthandazo, womthandazo wezingane, womthandazo wezingane, uJehova, uJehova wasilalela, uJehova wasilalela, sisazula, sisazula, sisazule ezintabeni, sisazule ezintabeni, sihila alemahla emahlathini, silale mahlathini, sihila emahlathini. Wonke kepha wena, kepha wena Nkosi Jehova, kepha wena Nkosi Jehova, awuzange awuzanga
usilahle, awuzanga usilahle ekudabukeni kwethu, ekudabukeni kwethu wazilo onduluza losanjalo wasilondoloza njalo wazilo onduluza lozanja bonke ungazibheki, ungazibheki sono sami, ngazibheki sono sami, uma ngiza kuwe, uma ngiza kuwe, wozake, woza ake tanami, wozake tanami, kwange lisangethemba, wamngeli sangethemba, wamngeli umthandazo, umthandazo wezingane, umthandazo wezingane, uJehova, uJehova wasilalela, uJehova wasilalela, sisazula, ezintabeni, sizule ezintabeni, singila emahlathini, sihlale emahlathini, singila emahlathini. Woke
Ngomthandazo, ngomthandazo wezingane, ngomthandazo wezingane. uJehova, uJehova wasilalela, uJehova wasilalela, sisazule ezintabeni, sisazula ezintabeni. Sila alimahla athini, sila alimahla. Alright, isihlabelelo-ke siphela la. Kodwa sikhona ezinye izihlabelelo egijelwa njengaso engazibalanga. U211 ugijelwa njengaso, isihlabelelo 81 esiThixo Onamandla Onke sigijelwa njengesihlabelelo 81 kanye no211 bese seso sinenkosi. Khona nezinye okwamanje ngicela siyibambe la. Ngiyabonga.